Asifundeni incwadi kaJohn chapter 14. Sifunda from verse number 15. Siyamkhumbula bafowethu noma singahlali sikhona kodwa siyamkhumbula bafowethu. Asikhulumeni ngokubaleka kwemgomo embusweni. Kunezinto ezibalekile in the kingdom. And once wabalekela zona, you will never make it. Ngoba ikhona okufunakalayo. Be greeted life coach siyabingelela my brother, be greeted. John chapter 14 from verse number 15. Uthi Jesu ekhuluma nabafundi uthi uma ningithanda niyagcina imiyalo yami. If you love me, you will obey my command. Sizulu sethi uthi uJesu uma ukuthi niyangithanda niyagcina imiyalo yami. Ukukholwa kukodwa ngaphandle kokulandela imigomo eyikhona embusweni akwanele. uJesu ukhuluma lesi statement ekhuluma nabapostoli sekusondele ekuhambeni kwakhe. Esebatshelile nangokufika ukuthi emveni kwakhe kuzofika umoya ongcwele. But waku-emphasize ukuthi ukungithanda akwanele if ningayikugcina lokho enganiyala ngakho. Sinabantwana bakaNkulunkulu abasingiswa abaningi but ababalekela imigomo eyikhona embusweni. That's why uthi umpostoli Paul kuRomans chapter 10 athi ngiyabafakazela abantwana bakaNkulunkulu baseRoma noma amaJuda aseRoma ayamthanda uNkulunkulu kodwa awamthandi ngendlela uNkulunkulu amise ngayo. Ayimisela indlela yokukhonza noma neyokukholwa. So uJesu ke uthi kubapostoli if ukuthi niyangithanda indlela yokubonakala ukuthi niyangithanda ukuthi ngigcine imiyalo yami. Awumthandi uJesu ngoba ucula kakhulu, awumthandi ngoba unikela kakhulu. Kodwa kunemiyalo, kunama principles in the kingdom noma kunemigomo sebenzele lo gama engeke uyibypass if you love Christ. Ngeke kuze kwenzeke uyeqa imigomo ebekiwe. Ayibypasseki and once wayijamba le migomo awuyi la kuyiwa khona. So uJesu waku-emphasize kubapostoli ukuthi uma ningithanda isign yokungithanda kwenu ukuthi nigcina lokho enganiyala ngakho. So ke akwanele ukuthi nithi niyangithanda kodwa ningakwenzi engishilo. Ungawa ignore ama principle abekiwe embusweni kaNkulunkulu. Ngoba uma ubalekela ama principle ngeke uya la kuyiwa khona ngoba uNkulunkulu akakwazi ukubypassisa akhanda istepisi sokufaka embusweni kodwa ungahamba ngendlela amise ngendlela ukuhamba. That's why lithi iBhayibheli ungangenanga ngesango uyisela. And uJesu mayekhuluma ngongangenanga ngesango uyerefer kuSathane ngoba wonke umuntu ofika emhlabeni kumele kunama principle emhlabeni ukuthi awukwazi ukuba khona kulo mhlaba ungazalwanga ngowesifazane. Kumgomo walo emhlabeni. So noma ubani ufika kulo mhlaba transport yokufika kulo mhlaba umuntu wesifazane. So ke ongafikanga uyabona leyo uSathane uyena yedwa wabypassa leyo principle ukuthi awukwazi ukuphila emhlabeni ungafikanga ngendlela iyodwa indlela yokufika emhlabeni ukuthi uzalwe ngomuntu wesifazane. So that's why no Jesu uNkulunkulu kwamphoqa ukasihla asezingane ehla esweni sika Maria ukuze afika ngendlela efanele ngoba iprinciple yasemhlabeni ithi ngeke ukwazi ukuphila kulomhlaba ungafika ngendlela eright. So ke uthi uJesu ke ongafikanga ngaleyo ndlela ngoba nala emhlabeni kunendlela yakhona ukuthi noma ubani ophila kulomhlaba awukwazi ukuvela uvumbu kube khona. Iprinciple ithi akafike ngesango. So uthi uJesu ke ongafikanga ngaleyo sango noma nalelo sango elibekiwe lokuze emhlabeni uyisela nomphanga. Ubani oyisela umuntu wa bypass iprinciple yokuthi ukuze emhlabeni umele ufika ngomuntu wesifazane. uSathane wayithola esemhlabeni kodwa engazalwanga noma engafikanga ngeprinciple ekhona emhlabeni ukuthi you cannot exist
kulomhlaba ungafikanga what you call ngentando yomuntu wesifazana. Noma ngathi uvutha kangakanani, noma ngathiwa ushumela kangakanani, uma uzo ignora ama-principle abekwe uNkulunkulu embusweni wakho, ukukholwa kwakho nokunikela kwakho nokwakho-useless. Ungawa ignore ama-principle ukuthi umuntu uma azoyibiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu kumele asindiswe, azalwa kabusha. Ayikho enye indlela, kubekiwe kumsindisiwe, kumele avume ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi, ekholwe enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kubafileyo. Umgomo lo, ayikho enye indawo lapho ongasindiswa ngayo ngaphandle kwale, isango elingenisa abantu ensindisweni. And if you want to run away from lo mgomo, angeke ukwazi ukungena embusweni. Akubypasseki imgomo yombuso, ayibypasseka, ukwazi ukuyibypass ukuthi wena waphupha, wawulele waphupha, and by so doing usindiswa. Kwenzeki ngoba umgomo mawubekiwe wokukholwa noma wokuphila, noma ubani ophila kuleso sikhathi kumele ahambe ngawo. So ngoba ngisho ngithi mina uJesu wathi umgomo ukuphila emhlabeni ukuthi wonke umuntu akazalwa ngomuntu wesifazane. So noma ubani including naye, ngoba akakwazi naye uNkulunkulu ukubypassa umthetho noma umgomo ubekile. Kwakumphoqa yena uNkulunkulu ukuthi akalandele iprinciple yokuthi uma ufuna ukuze emhlabeni, ayikho enye indlela itransport ozoza ngayo uphila kulomhlaba ngaphandle kokuthi uyozalwa ngomuntu wesifazane. Kwamphoqa ukuthi akawubekezelele u9 months ehlala esiswini sikaMaria ukuze naye ifike njengabo bonke abantu, ngoba itransport yokuze emhlabeni nesango lokuze emhlabeni umuntu wesifazane. Kwamphoqa uJesu ukuthi akakwenze lokho. So noma ubani ozofika emhlabeni kumele eze ngaleyo ndlela. Ongafikanga ngaleyo ndlela uyisela, umphangi nombulali. Ngamanye amagama, even nale ensindisweni, imgomo wensindiso ukuthi umuntu uyasindiswa, akaphuphi. Awulali uphupha ubona izinkanyezi nezinyanga, awukwazi ukubypassa iprinciple eyibekiwe embusweni. Unga-ignore ukuthi awuyenzi khona, wenza ufana kalo, ngoba noma ubani ekumele ayibiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu kumele ashunyezwe ivangeli. Lithi iBhayibheli beyokholwa kanjani bangashunyeziwe. So abantu kumele bashunyezwe ivangeli. Uma usindisiwe, umgomo uthi osindisiwe kumele afundiswe uku-accept. And once wabypassa lama principle abekiwe ukuthi oshunyeziwe kumele afundiswe, uyi-chaos, uzodala itraffic, ngoba kune process ongandlulanga kuyona, noma kune principle ongandlulanga kuyona, kunomgomo obekiwe ongandlulanga ukona ukuthi noma ubani osindisiwe kumele afundiswe. Ungawa ignore ama principles. There are principles in the kingdom. La kulombuso lo awuzenzeli, awutshela abantu ukuthi wena, ngisho noMpostoli Paul uthi as much as ivangeli ngalamukela kuKristu ngingalitholanga kubapostoli, kodwa kwangiphoqa ukuthi emveni kwesikhashana ngibuyele kubapostoli ngiyobuza kubona ukuthi ngempela lento engishumela iyona yini, ngoba kungenzeka ukuthi sengigijima ibanga elide kanti ngishumela into engekho. Unga-ignore imigomo, akubypasseki in this kingdom. Oshunyeziwe wasindiswa kumele afundiswe, maqeda kumele abhajadiswe, akubypasswa. Ukuzalwa umoya ungokamoya. Uthi uJesu etshela uNikodimo uthi okuzalwe inyama wenyama, ngaphandle ukuthi uzalwa ngumoya nangamanzi ngeke ungene embusweni. Umgomo ubekiwe ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu esindisiwe emamukelile uJesu kumele azalwe nangamanzi, amagama kumele abhajadiswe. Umgomo wakubaka kuba kubili uJesu wathi uma umuntu angazalwanga ngomoya nangamanzi angeke ngene embusweni. Umile lo mgomo. I don't care ukuthi iziphi izambulo ezichazwayo nezitshela abantu, kodwa ungawubypass umyalo kaKristu ukuthi uma umuntu esesindisiwe kumele abhajadiswe. Yekela le ndaba okuvutha kakhulu, kodwa ubalekela ama-principle abekiwe ukuthi uma ubalekelile lokhu awukwazi ukufika embusweni, ngoba uthi uJesu ku-chapter 14:15 asifunde khona uJohane uthi uma ningithande, isani yokungithanda kwenu ukuthi nigcina imiyalo yami. Ungayibalekeli imigomo ekhona kulo mbuso ithi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe akashadi nomuntu ongakholwa. Leyo imigomo ubekiwe. I don't
don't care ukhulumela phansi unomoya omuhle akashayana unothando unakekela abantu abangakholwa unikeza transport kodwa umgomo uma umile ukuthi mawusindisiwe akwenzeki ushada nomuntu ukhandisa ivumelwano nomuntu ongakhona. Awukwazi ukugijima imarathon kodwa ubalekela umgomo ukuthi ogijimela imarathon kumele abhaliswe encwadini abantu abagijimayo ngoba ukugijima kwakho kodwa imgomo ubalekele ukuthi bhalisa phele mase ubalisa kunama rules ozonikezona ukuthi akuvumelekile wenza u1 akuvumelekile wenza u2 akuvumelekile wenza ngoba la ubhalisa khona la uunderstanda khona mase unikezwa ama rules mase unikeza imigomo ukuthi kunezinto kumarathon engavumelekile ubonakale uzenze ukuze ukwazi ukugijima kahle ngoba uma wayenza izinto eziphambene nemigomo yemarathon uya disqualifywa ekugijimeni kule marathon. Ilezi izinto ezizama ukuchazela zona ukuthi uma ufuna ukubalekela imigomo eyikhona embusweni bese uyimisele yakho awusaqualify ukugijima kulo mbuso. Kwake kwaba khona indoda eBhayibhelini eyayifuna ukubypass ivangeli ku chapter 10 encwadini ezenzo elithi iBhayibheli yayinikela kakhulu kodwa ibalekela umgomo ukuthi ukunikela is not enough ungasindisiwe. Kwaphoqelela ukuthi uJesu akatshela uPetro ukuthi no le nto ibypassa ifuna ukubypassa umgomo ukuthi uJesu akabusiswa umnikelo ungakholwa. Petro hamba ehlela eJob yoshumeza la ndoda uyitshela ukuthi umnikelo wayo impela kuyanyakaza ezulwini kodwa kunomgomo ayujambile ayisindisiwe. Kwaphoqelela ukuthi uPetro akayeke kuyo khona liyafika emshumayeza emveni kwaloko wabhajatiswa ngoba ukunikela nokucula nokushumayela kodwa ungasindisiwe ku-useless embusweni kaNkulunkulu. Ungayibypass imigomo ebekiwe in this kingdom doesn't matter ukuthi unikela kangakanani kodwa uma ubypass umthetho nje 150 uyosha emlilweni ngoba kunomgomo ubalekela ukuthi imali iyodwa ngaphandle kwensindiso i-useless, ukucula kukodwa ngaphandle kobungcwele ku-useless, noma unganikela ngama-million kodwa uma kunomgomo owujampile ungafuni ukugcina yonke into oyenza i-useless. That's what umpostoli Paul athi 1 Corinthians chapter 9 athi nami ngiyayigada nami ngiyayicwaninga ngiyayibuka ukuthi emgomeni equalifyisa umuntu ungena embusweni ngigcinile yini ngoba it's not enough ukuthi ungenxa ukuthi ngingabe isitepisi sokufaka abanye abantu embusweni kanti mina ngiyokwaliwa. Ngamanye amagama umpostoli Paul chaza ukuthi nami ngiyayibuka ukuthi imigomo ama requirement afunakalayo in the kingdom nginawo yini, ngiwaphethe yini, noma ngime ngamavesa nokunikela namaculo, ngime ngokuduma nokushumayela kwa TikTok kodwa imigomo angisana ndaba nayo ukuthi noma ungashumayela ngoba ukushumayela kukodwa it's not enough. Uthi uJesu ngosuku lokugcina ngiyothi kwabanye bathi kimi inkosi wathi kimina ngiyothi suka ndabenzi bokubi anginazanga, bathi besikhipha amadimoni egameni lakho ukuthi niwakhiphile amadimoni egameni lakho, but we didn't have a relationship between mina nani, sasinganabo ubudlelwane obufunekalayo phakathi kwami nani. Nagcina ngokukhipha amadimoni, nagcina ngokucula, nagcina ngokuduma kodwa nibalekela imigomo yokuthi after culeni nasokukhiphana amadimoni nazonke le ningayibalekela imigomo efunakalayo in the kingdom ngoba kunezinto ezifunakalayo ngale kokuvutha, ngale kokushumayela, ngale kokucula, ngale kokuduma, waziwa hosta inkonzo, umisa ama revival. Ungayibalekela imigomo ukuthi mase usindisiwe kufanelekile futhi kuyafuneka ukuthi wena noKristu nibe nobudlelwane obuhle. And if you want to run away from our principle afunakalayo in the kingdom, you will never make it. Ungawa ignore ama principle uthi umntwana kaNkulunkulu usinisiwe akashadi nomuntu ongakholwa. Ngoba uma usoloko ubala isibalo sikunikeza ama result wrong, it means indlela obala ngayo ku wrong. Ngoba imigomo yodwa ibaluleke kakhulu kundlula kuvutha. Ukuba nesiqiniseko sokuthi wenza khona kubaluleke kakhulu nokuvutha kakhulu kodwa ungenzi khona.
umuntu oqikelela ekwenzeni kahle, umuntu oqikelela ukwenza ukuphila ngokumiyalo wombuso ubaluleka kakhulu kunomuntu ovuthayo kodwa angagcinanga imiyalo esembusweni. We've got a lot of people abavuthayo nabadumile nabaziwayo kodwa abangaphili ngokomgomo wombuso. Bese bakhona abantu abangavuthi nabangadumile nabangaziwayo kodwa abazama konke kusemandleni ukuthi ngizophila ngokomyalo wombuso engibhilonga kuwona. It's not enough ucula. It's not enough ukuthi hamba ucula kodwa ubalekela ubudlelwano obuhle ngoba lithi iBhayibheli babusisi eminye yemigomo embusweni kuthiwa inhliziyo yakho kumele ihlanzeke. Inhliziyo yakho ingabi nechashaza, your heart. Basi nabazalwana abakubalekela lokhu kungcola kwenhliziyo bama ngamavesi nenhliziyo ezimbi babalekela umgomo ukuthi ngale kokuvutha nokucula nokukhuluma ngezilimi qikelela ukuthi inhliziyo yakho ingabi nebala. Lo mgomo uyawubalekela uqhubeka nenhliziyo embi udumisa uNkulunkulu ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo yakho ingcolile kunabantu ungabafiseli impumelelo kunabantu abaphuma phakathi ebandleni anikhonza khona awusabakhulumisa inhliziyo yakho yonakele kodwa lithi iBhayibheli le inhliziyo kumele ibe pure, inhliziyo kumele ibe ngcwele ingabi nechashaza ngoba uma ugcinile lo mgomo uyombona uNkulunkulu. Sandelo abazalwana abangabinandaba nokungcola kweinhliziyo zabo abanandaba ukuthi zibalisa kangakanani abanandaba ukuthi zijabula kangakanani ngokulimana kwabanye abantu kodwa bame ngokuthi bona benza kahle kanti inhliziyo yakho eminye yomgomo embusweni inhliziyo yakho ayibe ngcwele. Ungawabalekeli ama-principle, ungayibalekeli imigomo efunakala embusweni. Ngoba lento uyiphethe ogijima nayo kodwa ngaphandle kwemigomo awuyi khona. Ngoba abafana nawe abangayibambanga imigomo ababambe lezi zinto ezidumile zokuthandwa nokuvutha abaye embusweni. Lithi iBhayibheli babuswa abalamulayo ngoba kuyothiwa abangabantwana bakaNkulunkulu. Unga-ignore imigomo. Iyafuneka imigomo ukuthi noma ubani ophila kulo mbuso kumele yazi ukuthi kuphilwa kanjani. Mntwana kaNkulunkulu osindiswe kunezinto ezingenziwa. Asiphumeleli ngeenyembezi zabanye abantu. Asithathi imali yezintandane siyophumelela ngayo. Imigomo kulabantu abasakholela ukukhipheni okweshumi ngoba kufanele sazi sizathu ukuthi uma sithi sinabazalwana namhlanje abasakhipha okweshumi kumele sazi ukuthi umsebenzi wokweshumi ukunakekela izintandane abafelokazi abafokazi laba nithi abahambe laba banakekela okweshumi ngoba bayihambe ezweni lakithi. So mabayihambi ke lamabandla akhipha okweshumi kumele abondle izintandane kumele zondliwe okweshumi. Singabalekela ama-principles, singabalekela imigomo emiswe uNkulunkulu bese simiswe okunye ngoba uma sibalekela lokuthi okweshumi kumele kondliwe izintandane abafelokazi abafokazi abapriest kanye namalevi sibalekela lokho bese simiswe okwethu ukuthi no kuthiwa kondliwe umfundisi simisa okwethu hayi kukaNkulunkulu. Ama-principle ombuso athi oshumayela ivangeli kumele omemezela ohlanganyela altar uzophila nge-altar. Umpostoli Paul wekhota i-Old Testament ukuthi amaLevi because ayehlukaniselwe ukuseve altar ayenesabelo kuyo yonke iminikeli yelethwa isizwe sakwa-Israyeli. So in the New Testament uNkulunkulu usakhota lokho ethi yazini ukuthi abamemezela ivangeli ngeli bazophila ngale ivangeli umgomo osembusweni ukuthi abamemezela ivangeli kubazi ithi iBhayibheli oswayo nahlangana kufundisayo kuzo zonke izinto umgomo lowo umiswe uNkulunkulu ukuthi hlala ukwazi ukuthi omemezelayo ivangeli akahlanganyela nalo ofundiswayo. Le iprinciple esembusweni yekela laba bakhuthuza abantu. Ungayibalekeli imigomo esembusweni uyimiselo kwakho. Asinayo founder in this kingdom. The founder of the gospel, the founder of the church is Christ. The founder of the church is Christ. Let's say sokuphila. Umpostoli Paul uthi isisekelo sokolo sibekiwe. Simiswe uKristu kanjani? And if sifuna ukubalekela uthi uma ukhumbula ukwena nomfweni eningabuyisene naye bese ema altar
uthi uJesu ungayilethi imali yakho, ungayilethi imali umuntu ayikhulumisa naye, imali yakho nomfeni. Umgomo unjalo nje, ukhe unikela ngemiliyoni ade ukhe unikela 100,000, imali yakho inuka kabi phambi kwaNkulunkulu if ubalekela umgomo ukuthi imali ephuma enhlizweni engcolile isiqalekiso kulo ikhiphayo. uJesu unqamela ukuthi ungabuyisana nakho kunokuthi uzoletha imali, ngoba imali ngaphandle kweprinciple bekuNkulunkulu i-useless. uJesu wathi akayifuni imali ephuma abazalwane bakhonza ngamamiliyoni banikela ngo-100,000 kunabantu abangabafuni ngoba bayatshela ukuthi uNkulunkulu ubribe. No, bamba umgomo ukuthi imali yakho i-useless uma uzokhipha imali zakho ubribe uNkulunkulu kodwa kube nabantu ungakhulumisani nabo. Useless ukuthi abefundisi beni itshela ukuthi imali yeni yakho ukukhulumela uNkulunkulu akabribwe imali. uNkulunkulu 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 gomo lo gcina izwi la. Uchapter 14:15 incwadi kaJohane sikhona uthi ngithanda ngiyagcina imiyalo yami. Ogcina imiyalo yena obaluleke kakhulu embusweni kunomuntu ekuthayo but abalekela ama principles esembusweni. And ama results ayohlala njalo negative ngayo. Unezipho namhlanje ezikhulisayo ikhosi ezinye zazo ukuthi sikwenza kahle nokuphila kahle nenkosi uyayinciphisa nezifo eziningi nokwahluleka okuningi nomthandazo omkhulu. Umuntu onqamele ukugcina umyalo noma ukugcina umgomo uthandaza kancane because usecebeni. Ungawuthandaza u5 hours but minus le ndaba ukuthi you are not in the right place. Awumile kahle nenkosi, umthandazo wakho ka5 hours useless ngoba noma ungathandaza uvala amehlo kodwa uNkulunkulu wayethe ingashadi indoda engakholwa. Uvala amehlo uqinisa ikhanda uthi lo ngizomshada uzoshintshwa yimini. Umthandazo wakho ka5 hours useless because ubypass iprinciple esembusweni ukuthi abantwana bokukhanya bahlangana nobumnyama. Ngeke ufuna ukubypass izinto bese uthi uzobribe uNkulunkulu ngo5 hours omthandazo, uzobypass izinto bese uzobribe uNkulunkulu ngemali. Akwenzeki. Umuntu ogcina imgomo ngathandaza iminute provided emikahle nenkosi. Noma ungathandaza every day uthi uyafasta but for the fact ukuthi you are running ubalekela imgomo umthandazo wakho useless. Noma ungathi unikela kangakanani for the fact ukuthi uyabalekela indlela yokuphila wena udiza qambela amanye abantu uyakubalekela lokho bese useless lokwenzayo. Esizathu ukwenza kube useless ukuthi ubypassa umgomo ukuthi as much as unikele uvuta ucula but gcina nazi izinto ezibalekile ezifunakala endleleni. Yabona into yaxabanisa umuntu noNkulunkulu ukuthi wathi uNkulunkulu etshela ukukhuluma edwaleni. Why Moses mayefika leni wangama washa iphutha lokuqala lelo lesibili wathi wozanda nina esizwe ehlubukileyo mina noma edwaleni. Lithi Bible wami aphuma edwaleni kodwa ukwenza wakungewena ukumanga edwaleni ubile okwephulile umsibili aningivezanga mina isizwe sakwaIsrael niveze umgomo sibili. And so for that reason awuyizwe lesithi uNkulunkulu yokushiya semaka uNkulunkulu. Mina ngabazi abantu bashiya abantu bazi emthakweni besifazane amakhosikazi kuthi masebethi izinto umuntu azihambisha indoda ngoba enganalutho. Ngiyabaza bomndeni mina bashiya umuntu ezabazwana negazini ababethi ingane kamama le kubethe izinto bashiya. The same strategy noma the same thing eyenzeka kubantu beshiya abantu. Ngiyamazi uNkulunkulu eshiya umuntu engekho ecebeni lakhe. uNkulunkulu wakho wamshiya uSolomon. Lithi iBhayibheli wavuka njengenjwayelo kanti umandla kaSimakada wasekho kuyena.
eyazi ukuthi why, because wayibalekela iprinciple, wayibalekela umgomo ukuthi ungakundi ikhanda lakho. Ngesimanje uNkulunkulu engakuwe enamandla, kodwa kunezinto engamelanga uyibalekele, kumele uyigcine ngoba izona ezosustaina uhambo lwakho. Akunandaba ukuthi uvutha kangakanani, kodwa kunezinto kumele uqikelele ekuthenini uyigcinile yini. Sibalekela imigomo yokuphila, simise ezinye zezinto engabalekile embusweni. That's why Jesu Matthew 2:23 ekhuluma indaba yokumnikela athi nibhisi ngokweshumi kodwa nibalekele izinto ezibalekile embusweni kaNkulunkulu. Sandelwa abantwana bakaNkulunkulu ababypassa ama-principles bawa bypassa ngeminikelo, bypassa ngo-athenda konjalo, kodwa uma bebuye ekozweni babhubumale sifuna uNkulunkulu unake umthandazo yabo lekuthandaza according to his will. Uthi uJesu uma ukuthi ngiyangithanda, isani yokuthanda mina ukugcina imiyango. Gcina lokho engikushilo, yekela ukungibypassa ngomthandazo, ngoba ukuthandaza isikhathi eside kodwa umende one-wrong kunjengokuthuka uNkulunkulu, ngoba lokho kusho kwakhe kusho lutho kuNkulunkulu. Mana kahle naye, qikelela ekuthenini uphila according to his will. Ngabeka ukuthi uletha amamiliyoni, ngabeka ukuthi uthandaza umthandazo emide enamagama esiGreek neseHebheru, ungabypass imigomo efunakala embusweni. Ngeke ubypass umgomo ukuthi lithi iBhayibheli ongaxoli naye akayoxolelwa, uyaku-ignore lokho. Cha ukuthi anazi ukuthi nihlangabezana nani, asikwazi kodwa ositshela ngeforgiveness uyazi ukuhlangabezana nani. Akwazi ukubypassa lo mgomo ukuthi wena unalo uxolo, ukuthi understand lo muntu walala nami wangishiya nokugula emveni kwaloko understand ngakhulisa ingane ngedwa, wahamba ohlala nonondindwa, wabuya sengane ezikhulile. Uqinisile thina understand, but uNkulunkulu umisile emgomeni ukuthi you must forgive and forget. Ubuhlungu kunjalo ukhala inyembezi, that umgomo umiswe uNkulunkulu ebuhlungwini bunjalo. Uma wazi ukuthi awukadlula ungahambi uyo-acta ngomthandazo, yeke indaba yomthandazo, dilana nansi into. Gcina nawo umyalo ukuthi uNkulunkulu uthe we must forgive and forget. Umthandazo omkhulu, one of umgomo emthandazweni omkhulu babusixolela amacala ethu njengoba sibaxolela abasonile. Akwazi ukuthandaza lo mthandazo kodwa uyawubypassa. Kunabantu ongabakhulumisi, kunabantu obaxolela kodwa baphushele kude uthi ngingixolela kodwa ngingasondele eduze kwabo. Ayihambi kanjalo, gcina imigomo. Umwazi ukuthi ayikadluli lento le, ungahambi ubribe uNkulunkulu ngomthandazo emide, ukuthandaza umthandazo uzokhala inyembezi engwenya kodwa ezingahambisani nemigomo okuphila. Yenza kanje ngale ukuthi uyovutha nokoma phambi kwabantu uvuta, yenza kanje, zama konke okusemandleni akho. Umpostoli Paul uthi kuloku nami ngiyazama ukuthi ngingabi nonembeza onecala phambi kwabantu naphambi kwaNkulunkulu. Mina I'm here to advise you namhlanje ebusuku ukuthi yekela ukuvutha nokushumayela nokucula, yenza konke okusemandleni ukuthi zama ukuthi umi kahle nenkosi. Imigomo ifunakala, ama-requirement afunakala embusweni, hayi wokushumayela, hayi wokucula, hayi wazonke lezi zinto uyawagcina, uyawamita inama-requirement afunakala embusweni, ngoba uma wakhe wafika in his kingdom uphethe 99.9% awuyi. Ungabypass umgomo kaNkulunkulu, uyibypassa ngeminikelo. Ukube iminikelo yofaka abantu ezulwini, baningi abeBhayibheli abebenikela kodwa bangamboni uNkulunkulu. Uma ningithanda ngiyagcina imiyalo yami. Akekho umuntu obalekile embusweni kaNkulunkulu njengomuntu ogcina izwi lakhe. uJesu mehamba kuMateyu chapter 28 from verse number 19, lithi iBhayibheli wathi nibafundise ukugcina konke enganiyala ngakho. Let them observe, teach them to observe. Konke lokho enganifundisa ngakho abakugcine. It's not enough kuma ngamavesi. Asibizela kuzomemezela amavesi kodwa sibizele kuzophila. We must live according to his will. That's why the Bible umpostoli Paul mekhuluma ngoDavid uthi uDavid waphila ngokwecebo likaNkulunkulu esizukulwane sakhe. He lived according to God's purpose. Waphila ngokwecebo likaNkulunkulu. Ngamanye amagama why discover embusweni kaNkulunkulu ukuthi kulindeleke ukuthi aphile kanjani. Akukhulunywa ngomphongolo wawulandayo, akukhulunywa ngama-achievement, akukhulunywa ngey'ngane zakhe, akukhulunywa kodwa kuthiwa waphila ngokwecebo likaNkulunkulu. Uhambile wakhuluma washumayela ngokwecebo likaNkulunkulu. Ungayibalekeli imigomo. Ungayibalekeli imigomo embusweni, ungakubalekeli imigomo, ungayibalekeli, ungayimiseli okwakho. Bambe umgomo.
abantu bayosala ngoba eminye yomgomo esembusweni kaNkulunkulu ithi uthi uJesu mhla ngibuye ngehlukanisa izimvu phakathi kwezimbuzi. Lithi iBhayibheli bayobuza bathi inkosi sasukubona bathi mhlazana ninakekela laba bebelamba abancinyana naninakekela mina. Lithi iBhayibheli uthi uJesu emgomeni uthi uma umuntu enakekela abantu abampofu usuke enakekela mina. Uthi uJesu eminye yemigomo ukuthi sihambele intandane abafelokazi abaseyibhedlele abasemajele umgomo lo. Lithi iBhayibheli hambani ezweni lonke nishumayela ivangeli kuko konke okudaliweyo. uNkulunkulu akasibizela ngamasontweni, akusona umgomo wombuso kaNkulunkulu kokhanda amasonto siwa decorate kube ngathi sesifikelele eKenana ngoba sesinesonto eligcwele izitulo. Cha, we are called to preach the gospel emabhasini, ey'timeleni, emaredweni, kuma-open air. Umsebenzi wethu lo namhlanje lo msebenzi uthatha ama-watch tower nofakazi bakaJehova na abapostoli. Thina-ke siku-comfort zone ngoba sesisakha amasonto, asisayi kubo sithi abezikithi kuba ngathi senza khona ngoba sesinamasondo. Kunabantu abayibona bakhonza uNkulunkulu impela uma sebakha isonto badecorate kube sengathi bakhonza uSimakade uNkulunkulu usebenza ngoba seba nesonto. Akusikho ungagcina imigomo ungabrabhi uNkulunkulu ngesonto nesound system. We are called to preach the gospel. Chapter 24 verse 14, leli ivangeli lombuso liyoshunyayela ezizweni zonke kube ubufakazi andi ukuthi umhlaba uphele. Kumele sihambe sishumela ivangeli hayi kuyogcwala emasontweni. Abanye beyorealize mhlazana uKristu efika ukuthi asiphilanga ngokomgomo yakhe, sagcina imithetho yamasonto nengubo zamasonto ngakho konke amaprogram asemasontweni asiphilanga according to his will. Ungayibalekeli imigomo yokuthi asihambeni simemezela ivangeli. Namhlanje abanye bebemezela ivangeli bangabavangeli baqala bamisa amasonto kwakhanda iteje wathenga ama-sound system kube ngathi uNkulunkulu usekhulile ngokwanda kohamba be-recruit abantu bababizele emasontweni hayi embusweni. Imigomo yokuphila ungayibalekeli. Siyababonga labafowethu abasaliphethe ivangeli ukumemezela abalanda imiphefumulo. Siyababonga nabafowethu abakwazi ukusupporta abantu abamisa imvusela nama-open air. Uphethe lona impela. Ungakubalekeli lokho. One of the things eyenzeka eJerusalem. One of the things eyenzeka eJerusalem. Uma uJesu ekhuluma nabapostoli uthi abahambe bona bade sathi kuyohlala eJerusalem. uNkulunkulu abavusela izitha. Zabahlakazi izitha eJerusalem bahamba samagundwane ngoba uJesu wayethi abahambe bashumayela. Let us not run away from the principle of the kingdom. Ngeke kukusebenzela, I'm telling you, noma ungacula. Yabona noma ungathandaza umthandazo omude. Kodwa lo mthandazo omude lo awusebenzi uma uqeda ukuyothandaza kuma open air ubuyele endodeni yakho emhlalo emkhipitweni. Ungayibalekeli imigomo ukuthi umntwana kaNkulunkulu akakhipite. Ku-useless lokho ukuvutha kwakho nokuthandaza kwakho kodwa uhlele emkhipitweni. Ku-useless. Ungakhohliswa abantu ey'ndebeni zomlomo wakho umthandazo wakho useless uyanuka kuNkulunkulu ngoba uphume endaweni yomuntu engafuni ugcina imiyalo. Ayisebenzi lento yakho njalo uhamba wathenda lama movement uhamba nendoda ubele emkhipitweni. Uhamba uyothandaza ufuthi ukhala inyembezi but ungafuni ukubalekela ungafuni ukulandela umgomo ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu the first thing that I need to do before ngiyothandaza intende nevutha ngikhala inyembezi ngikhalisa abantu nalizulu kumele ngiqale ngikhanda ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu akuvumelekile ngihlale emkhipitweni. Into yokuqala kumele ngidile nayo before ngiyobusisa abantu before ngithi izulu liyahle ligcwala phakathi kwethu mina kuqala iprinciple yokuqala kumele ngiyilandele noma ngiyigcine ukuthi angikwazi ukuphila emkhipitweni. Ngoba umthandazo wami nokuvutha kwami ku-useless phambi kwaNkulunkulu akusona isibusiso labantu ngiya-acta
manje wena ufuna ukuyibypassa lento ukuthi wena noNkulunkulu animile kahle bese uyovutha lapha ukhala inyembezi enganasdingo bathi uNkulunkulu uyahlanga ko naleza lokazi lezi zithi zinoma zinganamoya uNkulunkulu wami ugcobile deep down your heart you know ukuthi akuna uNkulunkulu ekugcobile ngoba ubypasse ukuphila ebungcweleni uphila emkhiphethweni phila emjolweni phila ukwenzeni kwesex ungashadile kodwa ume ngokuvutha ume ngamavesi bese bakukhohlisa obululu bakho bathi uNkulunkulu ugcobile inhliziyo yakho ikutshela ukuthi akunaNkulunkulu omgcobile la because if I keep on doing this ngiyemlilweni ungayibypass umgomo wokuphila ukuthi kunezinto kumele uyigcine and ukuthi abantu bakukhohlise sinabantu abame kakhulu ngamavesi nokumazambulo bathi uNkulunkulu ugcobile but deep down your heart you know ukuthi isisakelo sokukholwa kwakho siyantenga ungawubypass umgomo ngalokuthi ungakbypass and I'm here to advise you namhlanje ukukwazi ukuthi noma ungakuignore lokho hamba iminyaka uyila kuyiwa khona uNkulunkulu akudlalwa ngayo sinabantwana bakaNkulunkulu aba-ignore one of the things eseyenzeka embusweni kaNkulunkulu namhlanje le yama divorce leza ama-young lion ziyashada zidivorce ephinde shada lento igcina seyizijwayeleke kubantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu wayethe masushada kudivorce namhlanje lento iyabypasswa wonke umuntu uyenza belula ukuthi adivorce aphinde ashada kuba ngathi kuright nihalelisana kubalekela umgomo ukuthi awukwazi ukushada uphinde udivorce siyabona ama-young lion adivorce kube semgomeni abantu bayifaka bekhona nosisi bethu bashada nabo labantu ababuye kwedivorce eben izwi lishile lithi oshada nodivorcile bayaphinga bayabypassa lelo vesi nobhululu bakhe le nto befuna ukuyikhanda bese style kuba ngathi awusaphingi uma udivorcile because they've got their reasons sokurizina bachaza itanti benenganasidingo namhlanje idivorce kuyifashion embusweni kaNkulunkulu badivorce aphinde bashade manje nabo sisibethu boshada nabo labantu abadivorcile ekubeni iBhayibheli lithi oshada nodivorcile uyafeba bypass siyabuka ama-social media bagcwele namhlanje uphakamisa namhlanje ushade ekuseni ngo-6:30 uyodivorsa ngo-7 ngo-quarter to 8 uyabuyela uzodivorsa ngo-9 quarter to 12 phinde uyabuyela kuba sesitayeleni wonke umuntu akanankinga ngalokho kuba sengathi kuright akukho right singawubypass lo myalo ukuthi oshadile akahlukane nomkakhe boza abahlukaniswe ukufa uma kwenzekile behlukana akahlale umuntu azayofa ngoba ozoshada nalo divorceile bayafeba iprinciple umgomo namhlanje siholwa yibona namhlanje sibashayela izandla mfundisi wami uNkulunkulu akubusise esekunikeza ngeke ufuna sibatshela ukuthi ubufebe lento yenzayo ngokukaNkulunkulu sixabana masixabana kodwa umgomo wombuso okhona kulombuso uthi once wakhe washada kudivorce daso kubaleke kakhulu ukuthi ungagijimela emshadweni ngoba once wangena awuphumi ngifuna siubypass lo myalo ukuthi akudivorce enkantolo abantu abahamba phambili kuma divorce abantwana bakaNkulunkulu ngoba bafuna ukuyiphila lento kodwa bangekho rooted ku foundation yokukholwa bayimisele indlela yokukholwa mina I'm here to tell you namhlanje ebusuku ukuthi singayibypass imiyalo kaNkulunkulu regardless of what. Let us not manipulate people for our own benefit ngoba uNkulunkulu uyazi. Namhlanje nabafowethu abahamba balala namantombazane baphinda bawaphike boshada abanye emveni kwaloko ngaphenduka ume ngokuvutha. Doesn't work like that. Bahamba balala nabo aphinda namhlanje nabafana abancane abaphumelela ngokutargetana nosisi abasebenza kahle babatargeta ahamba aceba ngaba athenga imoto athenga zonke lezi zinto ethi meqede lapha emshiya kanjalo aqhubeka ahamba yovutha unamanga uzokhokha kodwa ngelilanga. uNkulunkulu wezwi lakhe lithi iBhayibheli manje ngithanda nokugcina imiyalo yami umile uNkulunkulu kulapha ngeke kushintshe ngama uthi uyathanda. Moses wahamba nabantwana bakwaZisrayeli for 40 years in the wilderness. 40 years in the wilderness. That man was very faithful until aza bypass imiyalo kaNkulunkulu akalinukanga iKenani. uNkulunkulu wezwi lakhe
ngoba ikhona lelichashaza liba khona ey'nhliziyweni zethu zokucabanga ukuthi if nginakekela iy'nciko, if nginakekela abantu ngiphekela iy'ngane, nginakekela uNkulunkulu ongifaka embusweni. uNkulunkulu akadlali ngezulu lakhe. uNkulunkulu ufuna abantu abenza izwi, ngoba noSathana ubagadile abantu abangaphili impilo efanele, abafuna ukubypass imiyalo kaNkulunkulu ngokuqhamuka nezinto ey'thile namavesi. Uyosha sewuvuthi, uyosha sewushumayele. Telling you, ngayibypass imiyalo kaNkulunkulu. Uma lithi iBhayibheli asivumeni zona nje shothi khona ukuthi asivunywe. Le ndaba lithi iBhayibheli ofihla iphambeko zakhe akayikuthethelelo, lisho njalo impela. Le ndaba yakuthi uSathana akutshela ukuthi right ungafuni ukuphenduka entweni zakawuyi. Ngiyamazi umuntu oshumayelayo ongekamboni uNkulunkulu, ngiyamazi umuntu oculayo ngekamboni uNkulunkulu, ngiyamazi umuntu onikelayo ngekamboni uNkulunkulu, ngiyamazi umuntu othandazayo ngekamboni uNkulunkulu. Kodwa akekho umuntu ogcina imiyalo kaNkulunkulu ngekamboni uNkulunkulu. What is more important ukugcina imigomo than ukwenza lezi zinto, ngoba we are more focusing kuma gift rather than ukuphila impilo ethokozisa umnikazi wama-gift. Singemavesi nezambulo siyeke ukuphila ngoba kuyimpilo kithi andukuthi siyoshumayela. Singakujabulela ukuba yithuluzi, kodwa asibanga sikhe empilweni. We are not rooted in Christ. Asigxilile siphila ngokumyalo kaNkulunkulu. Iy'mpande zethu azakhele kuKristu ukuze akwazi ukusinisela noma simunca lamanzi okuphila impilo obungcwele. We are just acting into yenkolo. That's why silihlaza siyadelela abantu ababuseki phakathi kwethu, because we are not rooted. Baningi abantu abalimalayo kodwa sithi siyakholwa ngoba sibalekela umgomo ukuthi mawungabikho umzalwane olimala ngenxa yethu. Namhlanje kunabantwana bakaNkulunkulu abangabinandaba nokugqoka kwabo. Mathi sibakhusa ukugqoka kwena kukuhle, uthi ngibone kanjani ngigqoke kanje. Le umgomo wevangeli uthi uma umzalwane elimala, number 1 siqale ngelithi uma dedana kuko konke okubonakala kukubi umgomo embusweni. Shothi uma kunento emabethu mabebuka, uma ngiphuza amanzi ngebhodlela likatshwala kube khona ongibonayo ngibona ukuthi uzolimala ngenxa ngeleli bhodlela engiphuza ngalo, angiliyeke ngoba kuzange lo mzalwane angithethe kulento ibonakala intembi. As much as I know ukuthi amanzi la ngwaphuza, kodwa lo mzalwane uzolimala. Umgomo namhla sandelwa abantu abathi I don't care, mina nginandaba namuntu, uNkulunkulu kusala uyazi. No, ayihambi kanjalo kulo mbuso ukuthiwa mawuyenza into ilimaza umunye umzalwane yeke. Kunosisi bethu uthi indlela engqoka ngayo akukuhle, bayalimala abanye abazalwane mabenibuka, engibuka yena ebuka. Lithi iBhayibheli uma uyodla inyama yamadlozi kube khona ebuncanini bongqondo yakhe kubona uhleli udla inyama ehlatshela ithombe, uyamlimaza lo mzalwane. So ke kuyeke kunokuthi alimale lo mzalwane. Sinabazalwane bathi asinandaba thina, uNkulunkulu okusalayo ayihambi kanjalo. Umgomo wokuphila uthi mawungabikho umzalwane olimalayo ngenxa yakho. Ngisho nasebuncanini bakhe nongazini kwakhe, uma kunomzalwane olimalayo ngokuthi ekholelwa kuwe kubona ufaka amabhlukwe, umuntu wesifazane elimala, liyeke ibhlukwe ngoba kunabantu abalimalayo. Sibalekele imigomo ngoba sime ngokuthi basazosizakala. No, ayisilona lelo. Kunezinto esizenziswa ukuthi kunabazalwane ngoba basebancane ekukhuleni kwabo siziyekelela bona. Singayibalekeli imigomo. Ebalekeli imigomo. Sinosisi bethu laba abayibiza ngeentombi into abangamatshitshi abakhonza kula masonto la abantu bona bodwa abakholwayo. Uma ngathi uyobashela labo sisi ufuna ukubachada ngendlela abakhuluma ngayo, uyawubalekela umgomo ukuthi makungaphumi nelizwi elibolileyo emlonyeni wenu. Balihlaza heke uma bekhuluma abamnandaba. Lobu buhlaza babo nelenhlambe ephuma emlonyeni wabo naloku undermineana abakuboni njengokungcola phambi kwaNkulunkulu, bame ngokuthi baphila impilo engcwele. Lithi iBhayibheli makungaphumi amazwi abolile emlonyeni wenu, makuba amazwi afanele ukwakha nokubavezela umusa abalalele. Njengomntwana kaNkulunkulu osindisiwe, mawuqhamuka umuntu ongakholwa azokweshela noma ukholwa azokweshela, kumele uphendula ngale ndlela ukuthi understand umzalwane ukuthi yikholwa leli likhuluma la. Singayibalekeli imigomo. Singayibalekeli imigomo. Ngeke uphile buhlaza kanje uthukana nabantu uthi wena street talk. Akho street talk wena uhlaza. Akho street talk uhlaza. Awukwazi uqhubeka uhamba nendlela uphila ngale ndlela. Awukwazi.
What is more important ukuthi siphila kuyilokhu uNkulunkulu asimisele khona kunokuthi sime ngamavesi nezambulo. Ayisebenza. Siyobamba ama-6 to 6 angakazi benamandla. Ngoba ama-6 to 6 wethu aphuma endaweni erong. Thandazwa abantu abagcwele inkanuko. Shona indebe zomlomo wakho igcwele inkohlakalo. Kodwa ume phambi kwabantu uthi yobuthanda. Yekela indaba ama-fasting. Lungisa le mpilo yokuqala bambe umgomo uqala. Yekela ukukipita. Yekela abafana. Yekela umjolo. Yekela ukukhuthuza abantu bafundise. Le ndaba ukuthi ulindele ukucala kwabazalwane emasontweni kodwa ubese ukhuthuzana nabantu for your own benefit. Qala ulungisa leyo nkinga le before ubuka lezi zinto eziningi. Qala ubuka lo hambo lwakho. Lungisa le ndaba yokukhonza kwakho nebandla. Ilungise le nto yokuthi leli bandla likabe ibandla lakho nonkosikazi wawo nezingane zakho. Lungisa lokho. Qala ucacisana umgomo uqala ukuthi ibandla likaKristu wena usona inkosi phe kwalungisa lokho kuqala. So that uma useyemthandazweni noma unephila impilo yenu iyocaca kahle ukuthi kodwa isisekelo sethu si right man esoqala ukuthi leli bandla kusilone lapha yekela indaba yokuvutha nezambu nokulanda abashumela abakhulu abadumile ngekusebenza bamba imigomo uqala efunakala ukuthi let them know ukuthi you are not the owner of the church, you are not the founder of the church. Unkosikazi wakho nengane zakhe abasibona ama-supervisor yebandla, let them know ukuthi ibandla elikaKristu wenu sisebenza bamba imigomo kuqala. Have a right foundation before uqala zonke lezi zinto, before nilanda ama-artist ni-attract abantu nilanda abathini ama-crowd puller abantu abadumile ukuzidonsa abantu ngeke kusebenze noma ungabadonsa abantu kodwa kuyoba yiy'bungu zesonto ngoba isisekelo sokukholwa kusiso. Let them be rooted in Christ and ebeka umgomo wokuphila ukuthi according to intando kaNkulunkulu silindeleke ukuthi siphila kanje. Le ndaba yokuvutha nokulanda ama-artist imgcwale ngeke kunilekelela ngalutho wena nama-artist akho nebandla lakho niyesihogweni. Why? Because the foundation yokukholwa iyakhela phezu kwesisekelo esingamanga. Singawubalekela umgomo, singayibalekela umgomo before ugijimela into eningi. Ngisho nama-families imindeni nesiqhamuka kuyona we are running away from ama-principles. Kunabantu besifazane abathandaza kakhulu bazakhala inyembezi ubalekela umgomo ukuthi njengomuntu wesifazane kumele uhloniphe umyeni wakho. You must submit under the authority of your husband regardless of isalary yakhe, regardless of iposition yakhe, regardless of imfundo yakhe, because uyindoda phezu kwempilo yakhe. You must submit. Ubalekela lo mgomo uhambe uyovutha kakhulu unikele emasontweni thenge iy'nkomo uguqela abefundisi ngeke usebenza noma ungamguqela umfundisi for the fact that you are running away to submit phansi kwendoda yakho. Le mthandazo yakho neminikelo yakho ney'nkomishi ey'ngasebenzi esebenza umfundisi ngeke kusebenze because ubalekela umgomo. Ngeke kusebenza. Sinomama abaningi abavutha abavutha emasontweni kodwa babalekela ukuvutha emakhaya kubo ahloniphe indoda yakho. Umgomo umiswe uNkulunkulu ukuthi hloniphe umyeni wakho andiyothi oguqela abefundisi. Ngizokulekelela namhlanje ebusuku amazwi aphuma endodeni yakhe anamandla kakhulu ukudlula amazwi aphuma emfundisi wakho. Your man is your king, your husband is your king. Uhlala ukwazi lokho noma ungayakho upapa kodwa indoda yakho ingabi nokuthula. Lo papa ngeke zisebenze. Ungabypass uNkulunkulu ukugcina ama-principle umbypassa ngemthandazo nezimali. Ngeke kusebenze. Akusebenzi. iBhayibheli lithi amadoda aqhubekisa abesifazane ngisho nemkhuleko yawo iyathiwa. Kunamadoda ahlukumeza amakhosikazi ahlukumeza izingane kodwa wavuthi alindele imiphumela emihle ebandleni, alindele ukuvesta ukuwina kwemphefumulo ezoba rooted in Christ kodwa balekela umgomo ukuthi as a man I must love, protect and provide for my family. Ingane ziyalamba, unkosikazi uyalamba, akanaso isikhathi somndeni. As a man doesn't work like that. Wamtshela uJethro etshela uLukuzana uMoses athi Moses awunaso isikhathi somyeni wakho somndeni wakho. Funa abantu abazokulekelela. You must have enough time nomndeni wakho. Ayibalekele leyo principle. Namadoda ashaya amakhosikazi hamba uyovutha epulpit. Ayisebenzi uvutha kwakho ngiyakutshela mina. Ngeke ushaya unkosikazi wakho hamba uyovutha epulpit. Ukhohlisa abantu uNkulunkulu yakwazi you are not rooted in Christ. Izifo eziningi nokwahluleka okuningi ama-disappointment amaningi intuba
intuba ivulwe yithi because sibalekela ukugcina ubona ukuma kahle nenkosi. Ngoba ukuma kahle nenkosi kudlula ukuvutha nokushumela nokucula nokunikela. Ngoba ukuma kahle nenkosi kukwenza ukuthi ungabikho intuba, kungabikho mbobo, kungabikho fastela usathana angalisebenzisa ukukuhlasela ngalo usembusweni. Ngoba lento yokungami kahle nenkosi kunjengomuntu osendlini kodwa avula iwindi ungangena noma yini. Leli windi leli ukubalekela imigomo yokuma kahle neNkulunkulu. Ngoba uma ukholwa usindisiwe kodwa usajona intuba yokusebenza kaSathane empilweni yakho. That's why sigula sigula kwenzeka zonke ukwahluleka ama-disappointment kwenzekala why sithi sila kodwa imigomo ukuthi ngimi kahle yini nenkosi singabi nandaba sime ngamavesi nezambulo. Yasona abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abangabi nandaba nokuphuza utshwala bathi ngiphuza once a while akuhambi kanjalo. Uvula intuba umthandazo wakho uyanunga phambi kwaNkulunkulu, uthandaza ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo yakho ayikho kunaye. Uma kukhona into ekumele uyikhathaza ngayo yekela indaba ukuthi baba Father use me as your vessel. I have to hold avail yourself to obey the principle. Uthi Jesu uma ningithanda, the first thing before we avail, before you become his vessel to be used to what funa umgomo ukuthi uNkulunkulu ngifuna ukuba kahle kanye nawe automatically. Ngoba yonke lento esiyithandazayo, I'm telling you, njengoba sikhuluma namhlanje ebusuku, umoya ongcwele uyakufakazela ukuthi indithi ayikho lento. Mina I'm telling ngiyakutshela umose isikhathi sakho. Ngeke ukusebenzele ukuthi njalo uhamba ontshukuma, njalo uhambe ontabeni, njalo uhamba imthandazo yakho uphikuphi, njalo uhamba kuphikuphi, njalo ujoin olife okazwana, njalo uyakuphikuphi kodwa ubele emkipilo la isebenze into ngiyakutshela mina. Ngeke. Before to has a powerful man of God, yekela ndaba powerful man of God, dila nawe. Bamba umgomo. The first thing that you need to fight ngayo empilweni yakho ukuthi make sure that you are in the right place. You are in the right direction. Before uzobamba abutheleze mkhulu abafundisi abakhulu obajwayela abakuthandazisa ayisebenzi bana abafundisi abakhulu but you're not rooted in Christ. Ama-principle ombuso awagcinile akusebenzi uba nabafundisi abakhulu obaziyo abakhonza kuphi ayinalutho leyo nto leyo njehani benefir ukuthi khonza nobani wakuphi ayisebenzi leyo nto. Uma uSathane efika kuJob emfuna wathola uJob enganayo intuba emikahle engamanga ngokuvutha nezambulo nezilimi kodwa wayenza sure ukuthi ayikho intuba uSathane angangena ngayo. Laso mefika athi ungoba umbiyele uthi uNkulunkulu metshela uJob uthi hayi ukubalekela okubi akanale necashaza. That's why ulo sorry that's why uNkulunkulu ku chapter 17 ncwadi ka Exodus ka Genesis 17 uNkulunkulu metshela uAbraham athi hamba phambi kwami necashaza ngoba ukuba necashaza liyintuba yokusebenza komoya omubi empilweni yakho. uSathane ube nethuba. For example, if mina ngiyoshada intombazane engakholwa ngoba umuntu ongakholwa belonga esitheni belonga kuSathane, it means ngishade ingane kaSathane. Now anginalo ilungelo lokunqabela ubabazala wami uyisezala wami ukuthi azovakashela indodakazi yakhe emzini wami. Why? Because kune magnet a connector nesitha emzini wami. Le into yokuthi mina ngiphethe ama-iPhone ngwathengelwe amadoda ngwathengelwe amantombazane ngithenga impahla ngithengelwa yintombazane leyi imagnet yokukhona nesitha noma uthandaza kusebenza. Ifana nokuthi awukwazi ukuklina amanzi endlini kodwa ungawuvalili umpompi. Ku-useless lokho. Into yokuqala thola la kuvuza khona phesha lokho kuqala and ukuthi uzofuna imopu uklini lokho sichaza ukuthi funa imigomo before uzokhuluma funa kuqala ukuthi ukuze ngime kahle nenkosi kumele ngiqale ngihlukane nomfana ngihlukana nentombi ngihlukana namanga ngihlukana nezinyanga ngihlukana nokuphuza notshwala. First thing angimkhanda ukuthi izambulo namavese zonke lezi zinto first thing ukuthi kuvuza kuphi ngivale khona bese khana ke ngizofuna ubudlelo kaNkosi ngayibekela imigomo.
awukwazi uqhubeka uphethe imoto kodwa uyazi ukuthi kuyavuza awunandaba nokuvala akuvuza khona ubhisi wena uyahlina ayisebenzi into yakho. Kunamadoda ayosebenza amathule ama-principle ukuthi awenzanga kahle kumakhosikazi awo uhlulwa kwetshela unkosikazi wathi umkami ngiyaqhisa ngakuphatha kabi empilweni kunakulothi uphathwe i-pride ukuthi uxolisa wenze kabi recognize ukuthi I've done something wrong and so for that reason I must apologize. Kunabene sozela bakuvutha kule masontweni bathwele amabekethe ezinde ngathi ingili ezimbi usibeke thola ukuthi kuphi la ubalekele khona ukuma kahle and ukuthi okhuluma ngelimi. Let us not know from mama principle enkonzweni zabantu abasha abazali beni iprinciple ithi uma umuntu engabondla bakho ngiyakutshela mina ezelayo abantu bakini bayalamba ubisa amasontweni ezambulo ngoba wona ubiziyo sowahlala emishini usuke ekhakini unamanga isebenza into yakhe. Uma umuntu ongabondla usebenza kakhulu ekhakini bayalamba unabafuwe nodadewenu iprinciple abantu bakini wenza esango esangoma enjani ntengela impuphu makhelini ekhayini banabafweni kuba club ngamalesi masise lutho you don't care uma ngikuthi umntwana kaNkulunkulu simanga isebenza into umuntu mangabondla unongakhola noma kulelimi noma uyavutha lokhu kuvutha kwakho ku-useless uyosho sevuthiwe. Why? Because ubalekela imigomo yokuthi uma usukholwa usindisiwe kumele ubanakekele abantu bakini. Uma kucomparison umntwana kaNkulunkulu osindisiwe kodwa abantu bakube balamba kuthiwa kungcono umuntu ongakholwa kunaleli qili elime ngezambulo kodwa abantu bakube belamba abanama excuse yobancisha ukudla mebathengele lokudla uyobalisa eyobalisile. Umgomo uthi moyo izinto ezinhle ngongabikho abantu ababona. Yeah, we don't care ukuchazana ithini uma kunakekela umuntu akushutwa asifuna ukuthi ithomba asifuna abantu phambili uculwa amaculo umgomo uthi uJesu masandla sokunene senza into esokukhohlwa masingakuboni kume kunjalo. Don't run away from the principle of this kingdom. Noma ubalekela imigomo always ama results azoba negative. Why? Because you are running away from the principles. So basisizukulwane esigcina ngokumemezela esimemezela ngeendebe zomlomo kodwa amandla kaNkulunkulu singawazi. uNkulunkulu wethu somazi eBhayibhelini uNkulunkulu wemlando uNkulunkulu wamandla uNkulunkulu wavusa abafileyo uNkulunkulu wavula ulwandle olubovu somgcina simuzwe emlandweni. Why? Because we are not keeping the principle. Uthi Jesu if you love me niyogcina imiyalo yami. Ukuvutha is not enough. Akusekho. I'm here to challenge everyone namhlanje ebusuku ukuthi yekela okuningi qala eqaleni. First thing first, build a good relationship with Christ. Try by all means to live a holy life. Before yothandaza umthandazo ka5 hours useless. Before yonikela ngama5 million useless. Before yome pulpit ucela amagama esiGreek okho Adonai oRafa ku-useless. Before uyoyehlisa izulu ligcwala phansi unkaneza ngalimo rikhathala bayanda malume ukhethile abashana bayanda rondo rama robinho record kuyeke ku-useless lo lezi limi zakho ziyanuka phambi kaNkulunkulu. Why? Because you are not rooted in Christ. First thing first, don't run away from the principles. Philippa mbeko zakakaye ukuthethelele sifuna umemeza lokho namhlanje ebusuku manza kwethu singabomo simboza ngimthandazo ku-useless. Umthandazo ophuma emntwini ophila impilo engcolile uyanuka phambi kaNkulunkulu. Sibamezela lokho nganza kwethu namhlanje ebusuku ukuthi sibambele umgomo andi ukuthi sibambe ukuvutha. Asikwazi uku-ignore lokho kufunakala sibinso kunye. Uthi umpostoli Paulo isiphetho somthetho uKristu. Now ke abantu abafuna ukubalekela uKristu ukuthi abafuna ukubamba umgomo ukuthi ekukholweni sonke silungisizwa ngayo uKristu. So uma sibalekelene siyimisela indlela yethu yokukholwa.
ayisebenzi. Noma kuningi singakumisa ayisebenzi. Lama okugcwele amabandla agcwele siqala ile kumele uyazi ukuthi uma uthi sengathumala ibandla liqalwe wena uthi ibandla lika Jesu. Lamabandla agcwelela ngaphandle, for the fact that we are running away from the principles of the kingdom, the results will be always negative. Asila kuyiwa khona. Amadoda onke, indoda yonke, uJesu mayikhuluma, umpostoli Paul mayikhuluma ngeprinciple 2 ye-leadership. Uthi a man who qualifies to be a leader first must be able to lead his family. His requirement. Bese kubeka athi uma umuntu ehlala kuholo wakho umndiyona ehlulwa uma umuntu ebiza ngomfuthi kodhlulo uSikazi wengane so pothe wena akwazi ukubandla la go leno wala bakakuthi usahlula umpriest emniko uyayidendene nokho olanda ukula ide abantu ababina bezalala kwakho uyayidla Joshua I'm the one who chooses, who leads the family. Umgomo uthi ukhola ibandla osomndeni wakho basikholwa abantu namhlanje nkosikazi wakho ukhonza emaromeni yena uthi umuntu omfundisi. It can be. Let us not run out from the principles of the kingdom. Nenkosi. That's why uJesu lithi iBhayibheli wakhe wabona isixuku sasihlakazeke njengezimvu enganamelusi. Nasithi uJesu kubafundi thandazelana ukuthi baba lethi isebenzi. Lokho kwachaza ukuthi kufunakala kuze abantu abarata abathunyelwe kule ndawo. Ngoba ukugijima kakhulu kodwa uye endaweni errong kurong lokwenza. Nokuyithuma ungathunyiwe kurong. So before zovutha kakhulu noma uzobiza ngompostoli nomprofeti noma bani ba yenza isiqiniseko sokuthi wenza khona yini. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Mokhono la ngakhola sathemba ungenile ukuzofunda. Abakhipitila kubile emakhaya. Umthandazo wakho umuntu nami ngiyakhola kusenento encane ayisebenzi mawufu yolala. uNkulunkulu akalibypass izula. Once kuyoba nabagcina ngemigomo yokuphila bayibona basezulwini uNkulunkulu ngumqambi manga. Uyokulahla uNkulunkulu ekhala inyembezi kodwa kana plan ngoba izwi laka kwalazi ukuliyeqa. Yekela indaba ukuvutha, yekela indaba ezambulo. Try by all means ukuma kahle noNkulunkulu. Gcina imiyalo yakhe. Wengadlala umpostoli Paul athi uNkulunkulu nami ngiyayigada ukuthi ngingafaka abanye abantu embusweni kanti ngiyokwaliwa. Yekela yonke lento yenzayo. First thing first, khanda ubudlelwano obuhle. Lwela ukuphila ubungcwele. Ithi iBhayibheli badini ingcwele njengoba lokhu uNkulunkulu engcwele. Athi uJohana kwabonakala soba yikho kodwa mevele ukujoba njengathi abanalo lelo themba ke bayayihlanza hayi ukuthi bayashumayela hayi ukuthi bayathandaza. They try by all means ukugcina imigomo yasembusweni. Uma unalo ithemba lokumbona nithina sima ngamavesi nezambulo nokubusisa abanye abantu singabinandaba nathi ukuthi simi kahle yini. Focus kuwe uyeke indaba ukuthi sukumani umshezandla ngenya focus kuwe. Lendaba kunaka abantu abaningi kodwa ifebe njalo udu unandaba nawe uyosala ngelindanga. Singayibalekile imigomo bese ukuthi imigomo siyibypassa ngeminikelo amavesi nezambulo nemithandazo ayisebenzi. Umuntu imigomo angathandaza iminute lo kodwa kube nesense phambilini. Isinomuntu asimgoma athandaza 5 hours umthanda unukayo ngonke.
kunokuthupha bungekho ngoba uNkulunkulu akuthi yakhethela leka kuzoba namhlanje noma kaNkulunkulu condom ababhemene akabona nethi zazifuna abantu abakhulumisa ahleba bazabaphume phakathi abangeke ngoba baxoshwa yithina we don't care futhi angeke siyoxolisa sibalande ngoba bypass umgomo balo amaHebheru uthi zamelana ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele zameni ukuthula into engelula kodwa iBhayibheli kuzameni ukuthula abantu nobungcwele ongenazo lezi zinto ezimbili angeyiboni inkosi wegada lento yakubalekela umgomo owuza ukuhlala kahle naba njengoba umphiwe mina nawe ezulweni kusho ukuthi ungangiphiwe nje kukadawudu mina ngoba ngeke singazwani lezona yena lezinto zokuvutha nezambu na revelation ungabypass umgomo wasemthweni ngilenza ivangeli libe lulo uNkulunkulu aqhubelekelela nje ukuthi ngiyangeleli umuntu no start one understand ulula ngendlela emise ngayo ngale kweza ukuthi abenza libe difficult kube sengathi kumele kwasekele isithini siphezulu ukuze ube right bamba umgomo okuma kahle noNkulunkulu utobhala abanye bathemba mash abanye bathemba kubathembeka kaJehova uNkulunkulu wethu umgomo anginaki uNkulunkulu esibeni noma uyawazi lo mthetho kunekhadi empilo inetha zokunetha izinto ungazi ukuthini uyothi emthethweni bezahlo kodwa uNkulunkulu anginalo ithe nanguba nanta naswasha uNkulunkulu uyangazi mina ngithembe wena namandla akho ukusho suka enhlizweni ngoba unganalutho ngeke uyisho leyo nto okhaka uNkulunkulu ngapha kunentambo okhalweni ngeke uyisho lento ugcela amabhodlela endlini uhamba inyanga kodwa ngabe you are running away from the principles ukuthi mawukholwa kunezinto engavumelekile ube nazo uyakubalekela lokho ufuna ukubypass imiyalo kaNkulunkulu ubypassa ngomthandazo kodwa ngabe uphethe amabhodlela ngeke ungamenza uNkulunkulu abesithutha umthandazo uphuma endebeleni neqiniso uyezwakala ezulwini akwazi ukubypass uNkulunkulu intanga bese uNkulunkulu akayinaki intambo zakho naka umthandazo wakho don't do that ayikho into emnanje ukuthatha uzazi ukuthi uNkulunkulu anginalo banye bathemba induku banye bathemba inefu banye bathemba ubuhlala bathemba igubhu baba ngethembe wena nenhliziyo yakho ukufakazela ekujuleni kwayo ukuthi ngempela uNkulunkulu uyazi ukuthi wethemba wena uthembe na unale elinye ithemba lo mthandazo ezwa kuNkulunkulu ngeke umthandazo uphethe amzokulala mawuyolwandla ubuya namanzi makunemisebenzi ekhaya nawe uyemsamo beyokubika uphuma lapho uye kuNkulunkulu uyothandaza uNkulunkulu akasona isithombe ayisebenzi lento uNkulunkulu akasona isithombe makusekhaya ke nohamba ungena uthi shika uzobe umfisha njengethulithe ekhokhi uyobika amadlozi mawubuya uyothandaza ukhala inyembezi uyokwenza kithi ngoba sikwazi kodwa uNkulunkulu uyakwazi you are not rooted in him abantwana bakaNkulunkulu aba-active holiness kulula kakhulu ukuhlaselwa izifo iningi lezifo ehlasela abantwana bakaNkulunkulu abasenziwe ilezi intuba esiyivulile kungami kahle emgomeni ukuphila bese si-act ubungcwele sabe sohlasela amadimoni singena ezigodlweni abanye bethu sithe shiqi ebufebeni sisuka siyothandaza ezintabeni sibuya nokugula ngoba ukungami kahle emgomeni bese uhamba uyosukela amadimoni abanye bathi babuye khona babuya sebafeba kakhulu kunakuqala because you are not rooted and ukuthi uhamba ugudluziwe igodlo hamba unyaka zama altar obumnyama zama intodo kuqala mana kahle nenkosi bamba imigomo yokuphila ungakubypass ngomthandazo nemnikelo ayihambi kanjani wangusathana mthetho Jobe hayi ngoba wethanda khotheli wemikahle akayivulanga intuba ithi iBhayibheli kwakwenzeka abafana bake bahamba beyokwenza amadile
lithi ibhayibheli wayenike uNkulunkulu ngazi noma kufana bami bamkile uNkulunkulu ama konke kusemandleni ukuthi angabypass ama-principle afunakala emsweni ukuthi awulibhayibheli ukuba kahle noNkulunkulu. Wayeka amavesi uyowashumayela uphinda uyosha ngelinye ilanga. Buka iy'ncika ezifaka ngayo mhlanje kufa abantu ababypass imiyalo kaNkulunkulu bese kuthiwa lafa iqhawe. Ubona kunaqhawe elifile lo bulawa izifo kuphila enyaleni bayagula abazalwane baguliswa hayi ngoba kuyicebo likaNkulunkulu pho abavulela amadimoni. Abanye bahamba bayojola babuya nezifo emjolweni bekholwa. Abanye bahamba bayophuza utshwala bafake lo poison. Abanye siguliswa ukuthi sihamba sihlema ubudlelwano obuhle noNkulunkulu kodwa singamile kahle ngoba ukuma kahle kukodwa kuyisikhali sokumelana nomubi. Izifo eziningi ezisihlaselayo namhlanje hayi ngoba kuyicebo likaNkulunkulu kuyintuba. Zingene ngentuba esiyivulile mhla siqala umkhuba wobutsotsi, mhla siqala umkhuba kuba omashonisa sikholwa, mhla siqala umkhuba ukuba yifebe zisindisiwe hlala skipile hlala emjolweni siphuzana notshwala sibhemana nogwayi sikholwa sisindisiwe sivulela uSathane simnikeza intuba yokusihlasela. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Uma khona la ungakholwa sethemba ungenele ukuzofunda. I'm here to give you a piece of advice. Sisiwami ungathandazile kakhulu. Ungabu-act ukuthandaza, ungabu-act ubungcwele. uNkulunkulu uyakwazi, noSathane uyakwazi. Amadimoni awanawo amandla, ingilosi noma uNkulunkulu akanawo amandla okuvikela umuntu ophethe izinto zesitha noma uthi uyathanda kwenzeke. Ngoba thina sajola ngaleza ikhathi mohlukana nontombi nomfana, umfana wayethatha ifoni yakhe. Wayengeka kunikeza ukuthula umfana as long ifoni angakayithathi. Athi motho awusangithanda buyisa into zami. Akwazi umxoshi uSathane uphethe into zakhe. You can't, ngeke ukwenze lokho. Kodwa kunabodadewethu nabafowethu namhlanje bakwazi ukukhasta uSathane abaphethe into zakhe. Amanga lo mthandazo wakhe awukho. Ngoba noma uvala amehlo uthandaza kuyasho ukuthi le iPhone wayithola ngokulala. Noma uthandaza uvala amehlo leli Bible walithengelwa isoka mhlanje ikhiphile. As we speak right now uhlale emafletini uhlale nomfana. Awuthandaza uvutha be kuzokubuka lokho umfana ukuthi wazi ngoba yiqili lokho. Awuqilizeli thina kuphela uyiqilizela nawe noSathane uyakwazi ukuthi kuyeke lokho. Ngokwami. Ungawubalekeli umgomo. Ungakubalekeli. And I'm here to advise you umthandazo lowo owuthandaza kulamanyala awukho. Usazogula uyigulisa wena ukuphila emanyaleni. Usazofufela emanyaleni. Abafundisi abaningi namhlanje sithi kufa amaqhawe kanti akusona amaqhawe la abulawe izifo ezidalwa ngokungethembeki ebufundisini babo. Ngoba abanye bayaqala amabandla so that they will benefit from wona. Akuna uNkulunkulu lapha amadlingusa ahola bona. Isisekele si-right sihamandla sisodwa komubi. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Siyacela bafuthu kunilekelela sithanda isifiso sethu nokulangazelela kwethu ukuthi ngelinye ilanga sibe siphelele ezulwini. Ngeke indaba kuyovutha khuluma indaba ezibusiso namandla kwasha wacha isebenzi le ndaba ukuthi udekiza itafula phambi kwezitha zami lutho wena awumile ngeke indaba ezitha netafula elidekwa noNkulunkulu ovula iminyango when the time is right the Lord will make it happen. Ngeke indaba the Lord will make it happen when the time is right. Wena ukho right wena. Why you bypass the principle? You are not okay. Uyazi nje ubona izitha kwa wena usaphila emanyaleni. uNkulunkulu uyophendula kuphi kwani ungekho right. Wena sababa pray 3 times a day ngama lunch wena ugijima uye toilet uyothandaza uyathandaza. Mina guys I always pray. Iyekela ndaba ka prayer lungisa ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Prayer one. Prayer one Lord. Guys mina you know guys I try by all means that maybe once or twice a week I do fasting. Yekela do fasting, yekela umjolo, yekela umkepito, yekela ubufebe, yekela ubuqili, yekela amanga, yekela ukukhulisa, yekela indaba za guys I do all the best. Yekela do the best. Phila kahle, lungisa nansi into.
ayisebenzi le yakho azwe lapha emsebenzini ethu awukahle awumika. That's why I try to always know, guys, there are 3 types of prayer. No, there is a prayer when you pray, if you feel like you are down, you must use this kind of prayer. This kind of prayer, it's like a warfare prayer. You get a warfare prayer, the 3 types of prayer. I'm telling you, I'm a warfare prayer. I said, I'm telling you. Nisilida ngamaprayer yonke indawo emsebenzini emasontweni kukhuluma uzwe i-dry ball lelikhuluma la ayikhuluma into engekho nalemthandazo ophuma la ubhalwe phansi uhambe wogugulisha ama-5 step of prayer 3 minutes of fasting ban akusebenze kula madimension nama-category of wara isubudlani banesakhona kuyeka nakuthanda umthatha ngamatshwala fana kuletha izihloza eyes yekela indaba utshwala yekela uphuza manje ucabanga wena mawudalaza uNkulunkulu akanandaba notshwala ulala lento ephuma emini wakho akanandaba notshwala. Sike mbo kanti lokho sokushoya ebusuku le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe kulula lokho sokushoya sizama ukuthi before uyovuta ukhuluma ngelimi ekhanda ubudlelwano obuhle noKristu. uKristu uma ekubuka akabe proud ngawo ukuthi uyakwazi umi kahle naye. Unganconywa yithi sokushayela izandla kodwa uKristu uyakwazi ukuthi awumile kahle naye. Zama konke kusemandleni akho ukuthi uma uKristu ekubuka athokoze ngawe. Because lento yoku-acta ukuphila ungamile kahle nenkosi uvula intubo uvulela amadimoni. Utshela abantu mhla uthola umsebenzi uNkulunkulu umvulela iminyango deep down heart uyazi ukuthi ungcole kabone ukuthi uNkulunkulu akakuvulela iminyango. Kuzenzakalele nje not Christ. Ngenani bafuthi ake sixoxeni ngofisha bamba umgomo. Bakhona ababili abathatha abazwile. uNkulunkulu akwenzele umuso wenze isinqumo esiright. Ngeke uthandaze ubishe obishini bese ufuna ukuthandaza umthandazo onamandla. Ayikho umthandazo onamandla othandaza umuntu ophile emanyaleni, ayikho. Into oqala before uthandaza into enamandla phuma la ohleli khona. Ikhani uzokhuluma into enesense ungekho emanyaleni. Before uzothi you are a powerful prayer woman, hlonipha umyeni wakho. Yekela ukuhleba namanga. Before uzothandaza umthandazo powerful nje. Ngeke kube into epowerful lento yakho unamanga kangaka. Kulo mlomo wakho namanga nenhlebo la kuphuma khona amazwi abukhali namanga. Ayisebenzi into. Ayisebenzi. Hamba ukhohlisana nabantu guys, mina I'm very powerful. I'm a prayerful woman namanga. Una prayerful woman. Nalabo sesibethe abalukana I'm looking for a God-fearing man. Before you look at a God-fearing man, be a God-fearing woman. Automatically kuzozenzakalela. uNkulunkulu angeke alethi iqili ekubeni wena uphila kahle. Uyisigebengu sentombazana ukuthi you are looking for a God-fearing woman. Kanjani? Ngalabafana abantu mfuna intombazana eziphethe kahle. Wena ubhizi wehle wenyuko wehlana namazipho hamba uyadubula kwasana. I'm looking for a God-fearing woman, a prayerful woman. Ngeke. uNkulunkulu akasilona iqili. Uthi uqilisa kangaka ufuna uthatha amakhosikazi akabana nikeza wena ulutho. uNkulunkulu uzokulethela umuntu onjenga uSimakade uthembekile uzokunikeza umsizo njengawe. Yabona kule ngxenye uSimakade uthembekile uyomthola umsizo njengawe. I'm looking for a God-fearing woman. Ngeke wena ungamfiyeri. Ngeke uyolithola iqile njengawe no WhatsApp about 3. Ucanti wowethu oprofessor udlala ngamantombazana ulifica lona selize la lukuzana la graduate lineyitela zonke zokudlala umqondo. uNkulunkulu
ethembekile ukunikeza iqile elifana na yabona asigcineni ngalokho mina personally masikhuluma ngale ukubamba umgomo ngeke ngimile kuloko ngeke ngimi kahle nenkosi ngethembekile kuye ngiphila ngokomgomo wakhe bese anginikeza iqile lingafani nami ngeke uNkulunkulu ethembekile okusokuthi ifocus yami mangifuna unkosikazi let me focus on being a good man and God fearing man uNkulunkulu automatically uyamazi umuntu odeserve mina engingamazi uzokwenza konke kusemandleni akho usimakade ukuthi uyokuletha umuntu odeserve ngoba phela nomshado wona uNkulunkulu uzenzela yena akenzeli mina so ke melethe umuntu wecebo lakhe ukuzoseva kanye na wenzela ukuthi umsebenzi wakho uqhubeke kalula ngoba uzenzela yena akenzeli mina don't focus on looking for a God fearing man focus on being a good woman automatically uNkulunkulu yokulethela indoda eyideserve wena don't run away from the principles le ndaba ukuthi bayiqili bobhisa ulukana namadoda khuleka uyokufica kuvutha bheka nesigebengu uvuna lokho okutshalile ungawabalekile ama principles mawubambe wona okunye kuyolandela le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu mawukhona lo ngakhola sathemba ungane lokuzofunda bakhona nababili abathathu bafethu singaxoxa bese siyaphumula yiloko sokushoyo ivangeli ngiyafisa uNkulunkulu angelekelela ukwenza libe lula so that everyone will understand namhlanje ebusuku sithi ungayibalekela imigomo ungawa ignore ama principle asembusweni mana kahle nenkosi phila ngokomgomo yakhe zama konke kusemandleni ukuthi awukwenza okuphambene naye andi ukuthi uyovutha phambi kwabantu bayovutha abantu boshumayela abantu kodwa ngeke bambone usimakade bayowaqala amasonto babiza ngama founder abantu mabeme phambi kwabantu badunyiswa bona kubongwa bona kuhlonishwa bona kubalekele lokho focus on being a God fearing man uNkulunkulu yokulethela umsizi onjengawo ungabalekeli umgomo bakhona yini bafethu singaxoxa nabo ebusuku bese siyathandaza lokho sokushoya nganza kwethu ebusuku egameni lika Jesu focus ekutheni nome kahle nosimakade focus kulokho okunye kuzozenzakalela abafuna amakhosikazi ngamehlo abo bashade nama dry bone bashade namaslayi khona kuyababasa bangathi lisebhotweni amafutha ashisayo abafocusa ukubuka ngamehlo abo kufuna amadoda asaba uNkulunkulu babukozwana bevutha bangamazi ukuthi uhlaza kangakanani wathi efika phakathi uzwana washintsha wathwala walanda inyoka ngeke focusa kwethembekeni wena uNkulunkulu uzothembeka nakuwe mthini focus on being faithful yabona lamavesi eniwakhotha la ukuthi wathi sodla ipoison ekusibulala khona uyobulawa wena upoison into ezokwenza ukubulawa upoison awumile kahle le avesi alisebenzi kwabantu abangamaqeli lime lisebenza kubantu abaphile egqeleni aphile eqinisweni nyathela phezulu lomuntu angeke ukudleni nyathela inyoka phela bona ngeke phela uphuza upoison kwabami kahle noNkulunkulu bayaphuziswa upoison abusebenzi kubona abagcinwa ngokuthandaza abagcinwe ukuthi bagcina imigomo bafethu laba bagcina imigomo laba bagcina emigomeni baprotectwa nalaba ngazi khona abaprotect ngoba uthandaza kakhulu awuprotectwa ngoba uvutha kakhulu uprotectwa ukuthi you are rooted you are holy le holiness yodwa isikhali sokulwela izimpi ezingaziyo aybo focus on keeping the principle of the kingdom when you are inyoka zokuluma uzofa upoison uyophuza uyokubulala kodwa kwabami kahle nosimakade asike isikhali silolela abangcwele bakaNkulunkulu esiyophumelela dalo lonke ulwimi elibavukela lokwahlulelwa lokhu kuyifa lenceke zikaNkulunkulu ngoba kulunga kwazo kuvela kuye ngeke kusebenze kuwe yazi why because you are acting holiness
ubungcwele bakho bukala ngabantu abathile. Focus on being whole. Focus on keeping the principles of the kingdom. Ithi iBhayibheli abathanda usimakade balungisele ukudla basalele kuprovidwa ukuthi bayithole bemi kahle nosimakade. Kunezinto oyiklema ngeke isebenze kuwe. Ngiyakutshela mina, ngiyakutshela imali yakhe ngeke kuvulela iminyango washa kwacima. Focus on being holy. That's why abanye bethu nomoya ongcwele sinaye ngoba akakwazi uhlala kithi singcolile. Ayisebenze kuwe lento ukuthi wathi uJesu ningethuki uma banibizela abanidonsela amasinagoge abo ngaleso sikhathi uNkulunkulu umoya ongcwele uyoniphimisela kumele nokukhuluma ngeke kusebenze kuwe. Awumazi umoya ongcwele unamadlingozi unento oyibiza ngento ngizwa into hayi umoya ongcwele ngeke ahlale kuwe because ifocus yakhe ayikho ekutheni ukukhuluma kwale ulalela ukuzwa nguye. You don't care. Ufocus ekuvutheni ugcina imiyalezo esontweni lakho. It's a piece of advice. Keep the principle of the kingdom. Gcina imigomo. Lokho kukodwa, I'm telling you. Lokho kukodwa. Mina I'm here ngizoyiluleka abaningi bethu khona usibethu abathandaza umthandazo omkhulu ngoba bafuna imisebenzi ayisebenza. Umthandazo uthandaza umi kahle noNkulunkulu unamandla kakhulu ngoba uNkulunkulu usuka ebuka indawo ohleli kuyona. Le platform abantu kaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Khona ngoba sathemba ungenele ukuzofunda. Bakhona nibafethu abaprofethile. Siqoqeni kafishane bese siyaphumula. Lokhu kumemezela abafethu. Gcina imigomo. Vala umpumpu uvuzayo ande ukuthi ukorobha amanzi. Focus on being holy. Okunye. That's why just my chapter 6 verse number 33 athi seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Abona leya righteousness leya ama principle leya ukulunga kukaNkulunkulu imigomo nemibandela leya righteousness ukuthi mase niwutholile umbuso focus on keeping ama principles of the kingdom. Ngithola umbuso bese nifuna indlela ukuphilwa kanjani. Bese athi mangibambe lokho kubili the rest kuyolandela. Focus on being holy. The rest shall follow. The rest shall be added unto you. But abazalwane ababypassa ukuphila emgomeni ngeimali. Imali yakho ayisebenzi if you are not rooted in Christ. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabaza abangabakhe. Sisho lokho bafethu. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akasenzele umusa ebusuku. Egameni likaJesu. Bakhona naba requestile bafethu. Makhona requestile abhala lapha phansi ukuthi requestile. Kulama minute ambalo bese siyaphumula. Umuntu uyavuka kusasa. Bafethu sisho njalo. Egameni likaJesu. Focus on being holy. Keep the principles of the kingdom. Keep imiyalo lesembusweni. Hayi into zamasonto. Focus on being holy. Mfundisi wami siyabingelela egameni likaJesu. Amen, amen, amen. Amen baba. Uright mphathi ngilalele wena ngiyekele konke ngafocusa. Amen, amen mholi. Yeah, mina elokugcina kulapha ku 1 John 2 verse 3. Mawukhuluma ngokugcina imigomo. Ithi lapha ku 1 John 2 verse 3 lithi ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena. Uma ithi uyangiphazamisa lo. Okay, athi ngifunde kahle lithi ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Verse 4 ithi verse 4 lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manga iqiniso alikho kuye. Alikho kuye iqiniso. Ngilalela wena man of God ngoba sesigcwele emanyala abantu abangayigcini imigomo, abantu abenza izimvuselelo ngokulutha abantu ngama celebrate.
Yes. manje lesikhathi samanje abantu ababi desperate for uNkulunkulu bakhohle ukuthi isihogo sikhona. uJesu wayekhuluma ngesihogo more than anything. Bekakhuluma ngesihogo ukuthi hell it's real. Why? Is because of uJesu ulwela ukuthi sigcine imigomo. Mawufunda incwadi Yeah. kaMatthew, mawufunda incwadi kaMatthew 22 verse 34, lithi iBhayibheli bebaphikisana lapha. Lithi iBhayibheli omunye isazimthetho samlinga uKristu sathi Rabi, mfundisi, muphu umgomo omkhulu noma umyalo omkhulu? uJesu makabaphendula uthi number 1, thanda uNkulunkulu ngengqondo yakho yonke, nangenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Mina ngiyaqakeka man of God usakhuluma ngomgomo ukuthi abantu, lithi iBhayibheli mawulifunda lapha ku Psalms 97 verse 10, uDavid uyakhuluma lapha uthi nina enithanda uJehova zondani okubi. Abantu bathanda okubi bazonda okuhle, njengoba bosayisho man of God ukuthi abantu abaphahlि bayakhukhutha bayitshela ukuthi umdala kababoni, kanti uNkulunkulu babhekile. Manje lana ku 1 John njengoba bengilifunda lithi loyo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakho ungumqambi manga. Imigomo. Imgomo. Yes man of God. Khuluma kuyakuzwa. Yeah, manje in these days abantu abafuna ukurepent, abahamba nge-experience, abafuna ukukhuzwa ngoba imigomo abafuna ukuyenza, bafuna ukuphila wabo ama-principle ukuthi this is a man of God, this is, and uyisho kahle man of God ukuthi umuntu kumele umrespect eqala, it's your husband. Indoda yakho, indoda noma umkakhe. Ngeke uthi uyindoda urespect uthi hayi uma umfundisi ngiyamhlonipha mara inkosikazi yakhe ayihloniphi. Ngamanye amagama ubhasiphayipha umgoma kaNkulunkulu. Manje indoda yakho ine final word empilweni yakho. Yes, it's a king. Inezwi lokugcina phezu kwempilo. That's the principle. Yes, it's a king. Manje yingakho sigcwele ngamaphiciphici abomqambi manga abathi bona bayazi kanti abazi. And ngiyacakeka man of God, abanye basukuma manje ngenxa yemali. Umuntu sekahamba ngemoto edurayo sebacala bambiza ngamagama nangamagama. Ngizibuza ukuthi kahle bayazi mara into kaNkulunkulu ngoba kunama-principle. And ngichaze ukuthi man of God uyichaze kahle ukuthi umuntu owenca ama-principle usathane, azange eze ngegate. Angisho uJesu Kristu uNkulunkulu wenza sure ukuthi kwayena uKristu eze ngegate ngowesifazane emhlabeni. Manje ke abantu bafuna ukuphila wabo umgomo. Ukhona umgomo kaNkulunkulu. Ngiyehla mphathi. Siyabonga kakhulu, siyabonga bazasisho njalo, siyabonga nceka kaNkulunkulu. Sisho njalo bazalwane ukuthi singayibalekeli imgomo. Bona ngisalicizelela namanje ukuthi ukuphila ubungcwele, ukugcina imigomo kukodwa, ukugcina imigomo kaNkulunkulu kukodwa nje kukhiye eyintweni eziningi. Ukumaka kahle noSimakade, yena yethu ungathandazanga 5 hours, unganikelanga 5 million. Ukuma kahle nenkosi, ukuma kahle noSimakade, wena umi kahle naye, ungalibypass izwi lakhe, unga-ignore izinto athi akayifuni, unga-ignore mathi ungamshadi umuntu ongakholwa, unga-ignore mathi akulalwa before umshado, unga-ignore ukuthi akunikelwa iphume imali ey'ndebeni zomuntu ongcolile, unga-ignore mathi thandazela nzitha zenu. Ungakubalekeli lokho bakumgomo ukwenza izwi lakhe kukodwa nje kukhiye kumuntu ophile emanyeleni kodwa thandaza 5 hours anikela ngo5 million. Gcina emgomo. Uthi uJesu uma kukuthi niyangithanda niyokugcina imiyalo yami,
mehamba uJesu wathi kubapostoli nibafundise ukugcina konke enganiyela ngapha bafowethu ugcina imigomo baba Abraham sebingelela mphathe egameni likaJesu bafowethu soloko ebusuku ebandleni likaKristu Hawu sanibonani ekhaya. mphathi omkhulu uJesu saseyinkosi. uyabusa mphathi uyabusa Hawu siyabonga bazalwane. Hey, ya inyoka ingihlanzile bengigwinywe inyoka bengagwinywanga ifish. phephisa mphathi phephisa Hawu siyabonga man. Hey, ngiyayizwa indaba yemigomo. Ya indaba yama principles. impela mphathi Inamandla bazalwane siyabonga kakhulu impela. Ukuthi kufanele sihambe ngama principles sike sime kancane ngama programs wethu. yeah Sime kancane ngokuhlakanipha kwethu nobugagu bethu kodwa silandele imigomo. Ya ngoba kukhona ilokungana iscript enginokusithanda lapho uPaul sishumayela ubugagu nobuciko kwethu kodwa sishumayela uKristu uyabona. impela Ya ngiyithanda leyo verse kakhulu. Ya siyabonga nje bazalwane bengithi nami ngibulise nje ngilalele kahle indaba yemigomo ukuthi hey ulokungana lapho uledi apostle angayi ku 40 days fasting abehlulwa yimigomo. Ya siyabonga hayi siyabonga bazalwane ngiyabona nawe umnye sephuna ukungena lapha ngaze ngidla isikhathi amen. Dokotela siyabonga kakhulu sis be greeted Greetings to everybody in the name of Jesus. amen sis Siyabonga kakhulu. Just a reminder there that we have to keep in line with his principles. Ngifuna ukuyirelate kuye uMatthew 6 verse 33. He says, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness," meaning his ways, yes indlela enza ngayo izinto. That is where we find favor. When we are in line with how he wants us to do things, that's where the favor of God rests upon. And then I want to connect it to Isaiah. If I'm not mistaken, I think it's Isaiah 66 verse 2. He says, "These are the ones that I look upon with favor, those who are humble, those who are contrite or meek, and those who tremble at my words." So when we keep in those ways, this is where we will find favor. And you know, esikhathini esiningi, when people hear you say the word favor, sicabanga isikhwama, we start thinking about money. But favor it's not only talking about that, it's talking about our lives as a whole, our whole being. We will find favor in that. That's where we will find help. Why? Because we are keeping in the ways of the Lord. You know, he says we must humble ourselves. Abantu kumele bakhumbule ukuthi this is God's principle. It's better to humble yourself than for God to humble you. Because either way you will be humbled. So choose wisely. How do you want to be humbled? Me, personally, I think it is better for a person to humble themselves, because before God humbles that person, he says, be meek, be contrite, meaning be teachable, be repentant. When something is not right, repent, go back to God. That's where you will find favor, when you are repented and when you tremble at his word. Thina izwi asilisabi, izwi kaNkulunkulu asilisabi. It's something that we've become too familiar with. We don't tremble at his word because we've lost the fear of God. That's why when we read the word of God, siyayikhethela ukuthi which word do I want to receive from. But that in that is wrong, because when you receive God's word, you must receive it as a whole. Awukwazi ukuyikhethela ukuthi which principle am I comfortable with. Okay, I can humble myself, but I'm not willing to forgive. No, it does not go like that. You have to be obedient to his word as a whole. So siyabonga kakhulu for that reminder. Yokuthi we need to keep in line with his principles, his ways. Why? Because it's his kingdom.
And he's the one who has set that standard. It's not our kingdom, it's his kingdom. And we are the ones who desire to see him. We are the ones who desire to dwell in his presence forevermore. Umuntu makafuna ukuza azohlala kwami, they must keep with my principles. If I say kwami masingena sikhulula igcathulo, then mawufika kwamele ukhulula igcathulo. Mangayikhulula igcathulo ngeke uhlale kwami. Why? Because this is my house. That is his kingdom. We don't have to question him. Why must I forgive? Why must I be contrite? Why must I be humble? We don't have to worry about that. That is his kingdom. So if you want to dwell there, do as he says. That is his house. Nami personally, I will not welcome you to my house if you are not going to listen to my laws. I will not welcome you to my house ukuthi ungene nezicathulo zakhe ezingcolile uzongcolisa ama-floors ami. I will take you out without even a question. So people must remember, this is his kingdom. The Bible says, seek his kingdom, not seek your own kingdom. We require to dwell in his presence. Therefore, let us be reminded every day that we need to keep to his principles, a full stop. There is no other way. There's no in between. It's either you do or you don't. If you do, you will see him. If you don't, you won't see him. There's no in between. Yo, We share love. siyabonga kakhulu. Ngiyithandile le kuthiwa kusembusweni wakhe. Uthe embusweni wakhe uma ufuna ukuya khona. Gcina imiyalo yakhe. Yabona this thing is very powerful. Yabona uyisummarize kamnandi ukuthi in his kingdom you must keep his principles. So for wena ukwazi ukusurvive embusweni wakhe, phila ngokwentando yakhe embusweni wakhe. Uma kuthiwa kunesisho kuthiwa mawuzondi inkosi suka endaweni yayo, ngoba uma usekhona endaweni yayo uzogcina imiyalo yenkosi. So if you want to be in his kingdom, you must keep the principles that will guide you in his kingdom. Kuyibhadi ukuthi siyafisa ukuba sembusweni wakho kodwa sifisa ukugcina imiyalo yakho. Jesu uthe mani ngithanda nokugcina imiyalo yakho. Lokho esikushoyo nganza kodwa ebusuku. Before uye entabeni uyothandaza, before ulanda amandla, before unikela, gcina izwi lakhe. Kunezinto kumele uyibalekela njengomuntu omusha. Uyeke. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi. Before nje uzothandazela izambulo kakhulu yekela ama masturbation. Because umunye umnyango uvulela amadimoni. Gcina imiyalo. Before uzothi ufuna indoda ethembekile, yekela amathoyisi osisibethu, yekela namathoyisi ngoba uvula umnyango embusweni obomnyama. Don't run away from the principles. Before uyovutha ubusisa abantu, kuneminyango okumele uyivale ngoba umgomo wokuphila embusweni wakhe. Kubaluleke kakhulu kwazi direction kunejubane. Kunomuntu ongagijima kakhulu ekudlula kanti uye endaweni wrong. Bese kuba khona uhamba kancane kodwa uye endaweni right. I-direction ibaluleke kakhulu kunejubane. Ukugcina imigomo kubaluleke kakhulu kunokuvutha kanti awufundisekile. Uvutha nje kuphela uyoba yinkuni zesoko. Keep the principles of the kingdom. Lokho khona kuyokwelekelela ukungathandaza imthetho. That's why sinemthandazo eminingi enganama results. Sifaste kakhulu sibuya sihlaselwa ama-ulcer, siye entabeni sabuya namadimoni. Why? Because sithandaza le mthandazo le kodwa simile kahle nenkosi. uNkulunkulu akasona isiphukuphuku. Zikhandela indawo right kuqala andikuthi uyothandaza umthandazo omkhulu. Lama fasting akhe are useless. Ukuvala ifoni ufasta kodwa ulindele uma uqeda uyolala nomfana useless. Akusebenzi. Before ubamba lama fasting woqala ulungisa umgomo ukuthi first I must live a holy life before ngiyoyifastela into engekho, ngoba mangiqeda ukufasta ngiyobuyela emjolweni. Gcina imiyalo. Lokho sikusho nganza kwethu ebusuku. Siyabonga kakhulu. Asiphumule nganza kwethu. uNkulunkulu umusa senzele umusa thina sonke ey'nsukwini zokuphila kwethu. Sisakholwa sisaphila. Simemezela lokho bafowethu ukuthi in the long run singahambi siphelele endleleni. Asihambeni sihambe sibheke kuye engumqalisi nomphelelisi wohambo lwethu. Siyabonga kakhulu nganza kwethu. Bangasekho abazalwane asiphumuleni. Mayekhona request asho ababili mhlambe nomoyedwa bese siyaphumula.
kodwa sisho lokho ngenza kwethu ebusuku. Gcina imiyalo. Yekela okuningi lokho ngisho ngazi lento le kube ngiyakwazi ukujova umuntu bengizokujova ukuthi yekela ukuvutha kakhulu, gcina imiyalo. Yekela izambulo, gcina imiyalo. Yekela ukunikela kakhulu ngoba lokunikela kodwa ungamile kahle ku-useless. uJesu wayichitha lento ethi umnikelo wakho kodwa kunabantu ongabakhulumisi ku-useless. Ukunikela kwakho kodwa ungasindisiwe ku-useless. Wakuchitha le ndaba yakho ukufuna ukuthenga ama-gift nithi we are tapping under the anointing ku-useless. oPeter yena abaqalekisa leya ndoda isanusi lesi saza nemali sifuna ukutapa ogcobeni sithi ku-useless. Keep it the principle. Lento ukuthi keep the principles sizama ukuchaza ukuthi zigcine uyisitsha esehlanzekileyo kumninindlu. Ukuhlanzeka kwesitsha umnikazi wendlu uyasibona isidingo sokusisebenzisa leso sitsha. Behold. Yekela indaba ukuthi I avail myself. Uyi-avela kanjani ungcole kangaka? Ufuna ukuyovutha le kodwa ungabi nenkinga nawo. Apostle Paul uthi ngiyayigada nami kulokhu. Ukuthi ngabe step isasibakanye abanye abantu embusweni. Yeka lento Father use me mightily. Father yeka nale ba prophets lawo uhamba ntshela wona God will take you places. Bakuqambela amanga. Awumile kahle yeka le ndaba God will take you places. I see you hosting big revivals. Kuyeke uma bekubona baqala bakubona ukuthi bakubona uphila impilo engcwele because what is more important in his kingdom ukuthi uphile kahle. Yekela ndaba uthi I see myself going places, I see myself hosting a big revival. Yekela ama big revivals, lungisa ubufebe, lungisa ubuqili, lungisa ubutsotsi, lungisa amanga, lungisa yonke le nqisho uyiphilayo. Yekela ama masturbation, ama pornography, yekela ithombe enqulu, yekela lobuqili, yekela lesi sipani samantombazana ohamba ulala nawo, but you see God taking you places. Unamanga ilungisa ubudlelwane bakho kanye noNkulunkulu. Yekela lezi ibusisa abayikhuluma endaweni engcolile. Yekela lezi ibusisa abayikhuluma endaweni komuntu ophila impilo engahlanzekile. Kubonakala ibusisa ukuthi God will use you mighty. I see great men of God bakuqambela amanga. Behold. It's a piece of advice. Ngoba enye izinto kumele wazi ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu ukuthi akakwazi uNkulunkulu ukufika kimi engifica ngiyijolela ngiyibhemela ngiyiphuzela. uNkulunkulu ngqo efike kimi noma ngumlomo womprofeti efika ignore ukuphuza kwami nokubhema kwami nokujola kwami bese ekhulumisa ubusiso phezulu kwamanyala. Not God. Into yokuqala uNkulunkulu ebalulekile ngami kuye ukuthi ebona mina ngiphila kahle ngoba okubaluleke kakhulu is not to use me as ithuluzi kuphela bese ngiyalahlwa. What is more important ukuthi ekugcineni kusukumela angiwine mina after ngiyithuluzi lokuwina abanye abantu kwamina ngiyadingakala embusweni. So uNkulunkulu ukhonsene ngami. That's what iBhayibheli uma isoni sisodwa siphenduka kuba khona inhlokomo. So ukuphenduka komuntu ephila impilo ethokoza usimakade i-important kakhulu kunokuthi ube umbhobho omemezela amanga kodwa ungawaphili. Mina I'm here to advise. Yeka lezonke lezi prophet ukuthi bakubone wena ukugcotshiwa baqamba amanga. Awukho right wena. Abakutshelanga yini ukuthi awuphili kahle. Why bangakutshelanga ukuthi awuphili kahle? Noma ungayuzwa as a tool in the hand of the Lord. Father, use me, I avail myself. Kodwa egcineni kosuku uyolahlwa ngoba awumile kahle futhi uyakwazi lo. Abanye bethu nje sifuna ukuyuzwa usimakade sizale ingane ngaphandle safihlela amakhosikazi, but God used me mighty. Namanga ayisebenzi into yakho. Abanye bazala ingane baba uwondla ingane ngezona ezakhe. uNkulunkulu akaza ukutshela ukuthi iphenduka kule nto yakho. Hayi. Lungisa yonke lento yakho le before it's too late. Ulungisa. Lokho sokushoba bafethu ebusuku. Isho lokho nganza kwethu ebusuku.